Ngithi ngizoneka phela la iy'ngubo ngishiya amaphesi ngaphansi endlini, ungakwazi ukuphuthuma ngithathele? Yebo ma, kodwa ngaphambi kokuthi ngihambe ma khona into ofuna ukutshela yona. Into efuna ngitshena yona yini leyo nale dabuke ku-serious pho? Hey, nami ma angazi ngizoyichaza ngithini le nto le, kodwa izolo ngibe nesibonakaliso. Isibonakaliso saleso okhuluma ngaso naleli. Ma angazi ngizochaza ngithini, kodwa ngibone engathi khona into enkulu esazoyenzeka la emphakathini. Yebo. Okusazokwenzeka, wangishayisa ngovalo-ke manje. Angazi nami, kodwa ikona ngenza umqondo ukuthi ngicabanga ukuthi ngigodukile ekhaya. Yini ubuyele kini? Emva kokuthi wena ube nalesibonakaliso obe nasibona kumqondo omuhle nje uzobedana upakishe umthwalo wakho uhambe kini. Nalapha ekhaya asekho umuntu vele oyobheka ukuthi kwenzakalani khona. Naledi, asikho isidingo sokuthi uze uhambe manje uqoqe umthwalo wakho uye kini. Mhlampe nje lesibonakaliso obe naso mhlampe nje singawe. And mina ngizokwazi ukuthi ngikusize kwezinye izinto. Kodwa uqinisile ma, nala ngiyakhona vele ngiyohlala ngedwa anginalutho. Uzothi mase ngivelelwa inkinga nginemeze bakusabele bama. Futhi noma bathi uyahamba kuya lapho kini, uzofika ondloba. Uqinisile kodwa ma, ngisawulandwa namapheks. Okay, ngiyakuzwa. Shesha ilanga liyangishisa.